Ngangiyithanda ukwedlula yonke into. Wathi beyidumisa, yathi yayicula kanjani? Athi mina ayihambe noma ngebuye uma beshiye mina. Zahamba zonke ngasaba. Kwaze kwasekuseni ngehle emthini. Ngahamba ngaya endlini encane. Ngase ngahlala khona eside isikhathi aphumi lutho, aphuma imichamo, akukho kwenzeka. Uma ungizalayo esaphila nobaba usaphila. Angihambe manje ngiye ekhaya. Uzohamba ngani ngoba banokuqhamuka noma inini. Kwavele waqhamuka imoto nje la esometini kamnyana. Hawu hawu awuye eThekwini? Cha cha ngiye eThekwini ngesiphiko. Athi na isiphiko la khona khona iyigebengu ezinkulu kakhulu. Bathi hayi ufuna ukuya khona na no ngiye eThekwini. Wathi ngingakuthatha. Ah shembe. Hayi bo. Ngingakuthatha ngikusize ngikuhambise eThekwini. Ngathi ngangithatha. Wathi naye imali ngathi mina nginayo. Wangithatha. Wayofika nami eBria. Wathi uzowazi ukuyeka nathi mina ngiyekela sengihamba ngoba uma ngike ngihamba ngala bazongibona. Imali uthi nawo 200 ngithi mina ehe nginawo. Ngawukhipha ngamnika. Hayi shembe hayi. Hayi uNkulunkulu. Uthi hayi mfowethu bakujubulile. Athi mina yibona. Athi hawu. Ungethuka kwakathi naye. Thatha imali wena uhambe sekulungile. Wathi hayi kulungile ngiyayishiya le mali yakho uyodla yona ngoba uyolela. Ngathi mina ngazi. Sithe samile naye kwaqhamuka intombazane ngaphambi kwethu. Yathi awusabona Ngcobo ngathi mina maye. Yaqala inkathazo. Lo sangibiza ngoNgcobo ka ngisenkingeni engaka. Uthi lo muntu engihamba uthi lo mfowethu hayi phuma uyakubingelela ukuthi hayi bo angiyena uNgcobo mina. Angiyena uNgcobo. Uthi hayi usho wena banguthi hayi angiyena uNgcobo. Uthi lo dade hayi bo baba usangibona mina hayi bo wangibona khona. Ngiyahamba ngoba ngenzela ukusheshe ngisuke kuye. Uthi hayi ma. Ngathi mina le ntombazane ingane ngempela. Ngathi Blessing uzolimala lana kumiwa la. Yathi qale nini ngathi mina qale manje. Ngisho into engingayazi. Ah shembe. Ah. Akumiwa lana. Yasuka yaya le yathi we bamgcobo ngathi we babo. We mami ngathi mina ntombi angiseyena ungcobo. Awuseyena ungcobo cha angiseyena. Ubani? Ubiyele. Hawu. Kabiyele kwamalume la ngawa khona umame. Sengu ubiyele. Hawu. Engathi wena bewugcobo amatheksi akhe aphi ngathi ha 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 ngathi sisi uma ke kwaphela amanithi ayisihlanu ungasukelela awusekho. Yangibuka le ntombazana hayi bafowethu shembe. Ngathi mangimile kwaqhamuka amadoda amabili ngathi nasuka le ntombazane iyona engidalelwe isiqathambo engaka. Maye madoda afike phambi kwami athi awu kanti usaphila ngathula kanti usaphila ngathula angisakhulumi hawu ngcobo ngathi hayi aqala ngathi ya wathi kanti usaphila ngathi mina hayi angiphili. Wathi Ngcobo wathi mina he. Wathi kanti usaphila. Ngathi mina ngoshebe. Ha. Ngathi ngoshebe ngisaphila. Cha, uma ungamazi uShembe ungalingi ukukhuluma ungakwazi. Waqhamuka amadoda amahlanu, bathi mna labantu bonke semaze badubula umuntu oyedwa yimina, bonke nalaba kuzosalani pho uma uyotholani? Mabefika phambi kwami ngithi ngiyababuka, hayi, ngikaze ngibabona. Qale mina qala ngoba vele selishonile ilanga, kuyapha. Ngathi bafowethu, bafowethu, hey, ukunginaka nokunaka, bafowethu, uthi le ndoda yesithathu, uthini lo? Hawu mfowethu, wathi ngithini ngikhuluma? Wathi ukhuluma uthini? Cha mfowethu, bengithi dubulani manje ngoba shonele ilanga. Wathi lishonele ba? Angaqala ngathi mina, Shembe, kanti le mbuzo eminingi kangaka ngizoyiphendula ngize ngifike? Maphenduka engibuka, hawu, hayi bo, akuzona igebengu lezi. Ah, yey. Yathi inyanga yezulu mina, sukuma. Ngathi no, sekuNkulunkulu. Yathi uguqelele. Ngathi Nkosi yesabatha mangakubona. Wasukuma. Hamba. Ngathi try try. Ngawabuka abantu ngithe ngifuna. Ah Shembe. Ah Shembe. Ngawabuka. Ngaphinde. Wathi ngithe hamba gijima. Hayi ngashesha, ngashesha impela. Futhi bengisemusha ngalesikhathi ngiseyibhungu eliqinile. Ngathi mangithi dudu endaweni yesitolo. Asenyamalala amadoda, ngathi hawu. Sebayishonaphi ngoba bazobulala abantu naba ngaphambili. Angiboni bantu ngaphambili, ngisangene ikhanda kwinkinga. Ngafika khona imoto. Wathi mfowethu, ngathi mlehi. Wathi ngithi ezakho leza moto okuthiwa lapha ezomnikazi womsebenzi, ngathi mina hayi, akusezona ezami. Wathi hawu, kanti baqamba kodwa abaqamba abantu sengiyijayisile. Yini? Ngathi mina ngibaleke ukuthi ngingafi. Wathi hayi suka, kanti kudlalwa ngami. Hawu, kanti nomuntu ukhuluma isibhamu. Hawu. Wathi bengithi ngizokubona nina mfowethu, ngiya sengijayisile zontathu. Wathi beyimalini eyokuqala? Ngathi mina hayi mfowethu, uzongibuza into ezongikhinga manje. Ngiyabona hayi uzongibhabhisa lo. Cha mfowethu, uzongikhinga. Wathi cha mfowethu, lalela, ngize la kuwe. Wathi phuma kude abantu bephuma. Wathi phumani Matuba, ngathi mina ngazi Matuba mina. Ngizomuba nolakana kanti ngiyabona hayi walibheka umoya. Uthi wemfowethu ngizofuna le moto. Yiphi? Wathi lemhlophe iphi? Wathi mikhona. Wathi ngifuna yona, ngathi mina mfowethu uyifuna nini? Wathi nanamhlanje ngathubeleza, ngathi mina cha, ubuye ufike ngokunikeza yona. Ngafika la endlini ke oyingcwele, ngase ngiqhamuka kwakhona umshumayela ngapha eshothukela mpofu nje, wena ungabona unzuzu. Wathi umshumayeli was ngoba usehamba, ngangena, ithi inkosi enhle yasezulwini, uphumaphi wena? Hayi akukhulumeki, kwehla inyembezi, wathi hayi uyakhala umntanami bakhe, uphumaphi? Ngathi baba, kade ngiyobulawa abantu. Wathi abantu boshembe ngekusasa. Wathi uzoyijayisa nini imoto? Ngathi baba, namanje ngingayijayisa makhona ifunayo. Wathi angihlale esangweni, uzofika oyifunayo. Hayi Shembe, ngeke Shembe, hayi ngahlala ngisabuka ekhaya, ngisaba unkosikazi, ngisaba uma akuke ngakuhlaba oqhamukayo ngiyacasha umuntu wathi ubalo. Wafika umuntu la, wathi mina yiphi imoto ejayisayo? Ngathi na zonke. Wathi imoto zonke ngizengaka? Ngathi zintathu, ithathe zonke. Ngamalini? Ngathi mina ngemali enkulu kakodwa ngiyazi malini. Wathi mfowethu usukugula nginikezele imoto le. Kanti le wathi ngasho ucingo mfana buya nemoto yami. Wafika nayo la. Ngathi mfowethu ithathe le moto sekweyakho unginikeze imali yami. Wayekhipha umfuzana esikhwameni wanginika ngahamba ngangena la phakathi kwadokodweni ngoba sengiyesaba ukuhamba. Mangibuya lutho ucingo hawu ulana kanti futhi kanti baba ngiyesaba ukuya ekhaya. Lathi lalungekhaya imoto seyidayise kanti cha baba sekudayise yodwa wathi linda la ngaphandle beze uzothenga esibili. Shembe ndodana kaMayeki. Shembe ndodana. Shembe ndodana kaMayeki. Ngambuka lensizwa ngathi mfowethu ungayithatha lelesithathu Wathi hayi ngizothinta khona umfana osempangeni ozoyithatha kathi mthinte manje. Ngathi imoto ezintathu amathekisi ami ngezinsuku ezimbili kuphela. Aqeda. Nkosikazi, angisenalutho uyezwa. Uyezwa? Wathi angisenalutho. Ngithe ngihlezi ekhaya sengithe nginalutho bafika abantu ngathi nawu Shembe ngoba ngithe angisenalutho nje. Babefika labantu ngathi size kuwena Ngcobo. Ngathi naye msana ukukhuluma into eningi nishiye unkosikazi nidubule mina ngife kuphela. Ningamthinti lo ngoba uzosala apha emuzi kababa. Bathi hhayi ngeke sikudubule. Kanti no, ngeke ningidubule. Ngathi mina yini? Wathi wengcobo. Lo nkulunkulu omkhonzayo yamahlaba ngathi mina hayi. Amukho umuntu ongazi uNkulunkulu uhlala lapha. Awumazi? Ngathi mina mangeke ngathi kusekusini. Uzoyifaka iphele endlebeni. Hayi angimazi. Ngcobo. Khuluma iqiniso. Ngasuka, ngavula ngathi la suka. Usehleli. Wangibuka, wangibuka, wathi Ngcobo uthini? Ngathi usebuhleni uNkulunkulu engimkhonzayo. Wathi weNgcobo, awukhonzi inkinga. Awukhonzi uNkulunkulu wena onga abantu abangathi asifuni ukumbona. Wathi inkinga le. Wathi lo uNkulunkulu simfikela esangweni. Ngathi hawu, babi. Lapho esangweni ngathi utheni kunini? Wathi uthe asingene sizofika sikhulume nawe uzosinika esikufunayo ngithi mina nifunani kanti? Besofuna imoto mina ayisekho imoto. Sengidayise zonke. Wathi hayi besithi sothi masifika sithi sinikeze lowa layini ngathi mina hambani niwuthathe mahhala. Noma indoda uncipha izinqe zibe sishwapha. Noma yini uma uthi indoda enkulu kuyaphela ukuba indoda kodwa uShembe kuphela omayo nawe noma ungafa usuke khona eduze kwakho. Cha ngoba sinikezelwa layini. Cha hambani uthathe ngiyanipha. Hayi ngoba lo layini usungaba inkulu kamona. Hayi hayi hayi. Uthatheni mahhala. Khawuthathe imali bafowethu, ngiyabonga. Ngijaha ukubaleka ngingene endlini. Bathi cha, Ngcobo, ungabaleki mfowethu. Azile ukuzona mina, cha, nazi ibhamu nje enqulweni. Bathi hayi, ezokugada thina. Sinikelwa layini. Bathi mina ngamalini. Bathi akusho wena, ngathi mina hayi, nungakhokhi R10, nawukhokhi R10 nuthathe, angisafuni lutho. Ah, Shembe, ndodana. Shembe. Kama yengifane. Ongihawukele. Yashoda. Cha, asambe sokubeka ekhaya. Mina hayi, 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 ngiyangiyisa ekhaya. Yini sabani? Hayi bo, isabantwana ngoba ngisebhizi la, ngisho angibhizi, ngibona bazobona ekhaya. Cha, ngoba sikuthatha ngeke avume uShembe sikushiyela. Ngathi mina awu, bakhuluma igama elikhulu manje, ngeke avume uShembe bangishiyela. Cha, ngithathile, bangifaka uMercedes Benz yabo, jim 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 jim, bangibona ekhaya mina. Hawu, usukhombisa igebengu lana. Ngathi mina hawu, baqinisile ngempela kodwa ngaze ngayikhombisa igebengu webala bafowethu. Ya, cha, unkosikazi wami, umlamu wami, bathi Ngcobo, hlala, uNkulunkulu onguShembe uthingo lenkosazane lunawe. Cha bafowethu, imalini la, ningasuki, ngiye toilet kuqala, ngibhisiwe nje hebya. Ngafike ngangena khona, angenzi lutho, akuphumi lutho, ngabuye suqedile. Cha, sengiqedile. Ithi lesizowenza lo Nkulunkulu omlandelayo uze ungamyeki. Uthi lo layini osishiyele wona sizoba izigwili, kodwa waqala uwe, wayephupha kuphela uphaqo amabhasi, kwangena mina nge-short base eyayiNissan, kanti sengivula umsebenzi. Angeke ngingakubongi uNkulunkulu nomusa, ngeke ngingakubongi Thixo. Sake ngeminyaka sathunywa umvange, wayesemshumayelo umvange Ngcobo, hambani niyothandaza maphi lapha kamaxulu. Oh, sahamba, sathi sifika sangahlabelela igama likaShembe, sathi ziphi iy'mbuzi, ziphi iy'mbuzi, kwakhala isigubhu, ziphi iy'mbuzi, ziphi iy'mbuzi, asikhulumi lutho. Uthi uMaxulu, hhayi, qalani ngothandaza Ngcobo. Ngathi mina ziphi iy'mbuzi, ziphi iy'mbuzi. Wabona ayikho le ndaba yokuthandaza, indaba isey'mbuzini. Kunomuntu othathe iy'mbuzi zikaMaxulu zimithi, wasebika kumvakeni esemshumayeli. Yaqhamuka intombazane ifake iphinifa eliqhamuka lapho, yathi hhayi, manini, iy'mbuzi zizobuya zithathwe yimi. Ukuthi angene noba yathi hayi, ningangibuzi. Ngathi hayi, hayi, moto singakubuzi lokho, zona uShembe akhulume nawe ufe. Wathi hayi, hayi, akangibulala uShembe, manini, bakhona abantu bengithumile. Ubani? Ngoba unentombazane. Uyathula, uyabuka, uyabuka, uthi. Kanti uShembe nje, kanti uShembe nje. Sathi ngaqala, ziphi iy'mbuzi? Okwamanje cha, angishoni ziphi iy'mbuzi kuphela nya. Yathi igama uShembe angipha lona engangihlabelela, yathi ngizoyikhokha. Yayikhokha lezo mbuzi zikaMaxulu, laphela icala, zahamba iy'gebengu, zaphela eLindelani lapho sasikhona. Lo Nkulunkulu esinaye, ah, inkinga sengibhukuze bhukuze stroke mina la esangweni, bhuku nje mina. Hawu, sisizwe sibambeni sangibamba, wayekhona uPanzi bambeni abanye ngibeke ejokodweni, khona ezinye zikhona, bangithatha bayongibeka ejokodweni. Ngathi bashaya ucingo, nishayele amakhosikazi ekhaya, watshela ukuthi sengifile. Hawu, sothi usufile, angisekho. Ningawatsheli ngishawe istroke ngoba azole bambe yeka uthanda, ngisekho. Aqhamuka amakhosikazi la, qasha imoto, azole phetha ngisekho. Bathi babefika basebamsika, bathi hawu, nangu usaphefumula. Ngathi mina ngishawe yinto lana ngasesangweni elingena ngaphakathi kubaba. Lutho unyazo lunguNkulunkulu olapha emhlabeni nasezulwini. Uthini? Uthi lo, cha baba, umshumayeli Ngcobo nangegula, uthi unyaza mani imkhosi amafutha osiphila. Bangikhothisa amafutha, baphinde bangikhothisa. Kwathi kwesithathu ngavuka, ngathi mina no, yizimoya, lalelani. Athi amakhosi, hawu, osenankinga naka, angisafile, angisafile. Imoto engithathe ungibeke ekhaya, yangithatha yehla nami, sathi sifika ekhaya isango liyakhiwa, safika savulela umuntu esingamazi. Hawu, koke yami le ndoda iyishila. Hayi bo, awumesibuze ngoba ngempela ngiyazi nami. Hawu, wondoda, lutho ukungibuka. Yasuka iya ngasesibayeni sey'mbuzi, lutho nje ukukubuka. Ngathi mina ngiphendula izinto ey'lumayo, uzoyiluma nami ngoba kade babefuna ungiluma. Athi umkhokheli, hayi, ngeke ubalume ngoba wena ulumekanga ngenxa yothando lukaShembe. Ngaqala ngathi nayo qinisile unkosikazi. Safuna lowo muntu ukuthi ushonephi, kuze kube namhlanje asimtholanga, asimtholanga. Lo Nkulunkulu esinaye, lo Nkulunkulu esinaye, inkinga. Ngangayikhuluma nje ngelanga lento kwakusikhumbuzo, ngangaqashwa mina, qashwa nje, kwathiwa siyaqasha wena. Athi ngizokwenzani? Kwathiwa no, kufanele ufundise. Athi mina bangidlala ngami, ngikuzokufundisa asikho. Bathi asikho kuwena, mina asikho. Bathi hayi, akekho uzofundisa izingane ngaphandle kwakho. Ah, uShembe lo simthandayo, Nkosi yesabatha, noma Nkosi sinamaphutha, kodwa Nkosi ungasifulatheli. Cha, uzofundisa le class. Ngathi mina nayo indoda ingiqangela, uzokhuluma isiNgisi njengoba kusukela ekuseni uzoshona langa. Mina hayi, hayi. Uthi kumina, hayi, musa ukwalekani ngoba lezi ngane uthisha ubeyifundisa uhambile, wathi asithathe wena. Uyabona indaba kaShembe, uma uyikhuluma ngathi awusile, kanti usile. Hayi, ngisile mina, ngisona isibili. Cha, ngiyekele, ngizobuya kusasa. Ngifike ekhaya, cha babo, ngithola umsebenzi la, ngiyofundisa. Kanti amankosikazi ami, maye we ma, uyofundisa ba? Awabuka ngathi naye amakhosikazi into ayibonayo kodwa. Iqiniso. Kanti nanjini bathi uyofundisa ba? Kanti nesikoleni la sekuyofundisa mina. Hey, uthi unkosikazi, hayi baba kaKhanyi, uzoshaywa abantu lapha. Cha cha, uqinisile nkosikazi, ngiyamuzwa, uqinisile. Ngizothi khona ngafunda nini ukuze ngibe uthisha? Hayi Shembe, ngeke, ngeke. Shembe uyiyo yonke into esiyiyo emhlabeni. Ngabuya sekufaka uthayi. Hayi wena uzohleka, hey, kukhulu. Bafike ngabula. Bantwana, uthisha omusha lo. Ngizifundisani lezi ngane? Uthisha omusha lo, uthisha incwadi. Ah, nyazi lwezulu ngeke ba. Wasuka lo meme ongethulayo, wahamba ngishilo. Ngayiqala iklasi. Hayi ngeke uShembe bafowethu. Wayeyazi umfundisi uNtombela. Ngithi mina, kodwa uyazi umfundisi umlimaze kabi. Athi asikho isigebengu esikhulu uShembe. Ngithi mina, habe. Uthini mama, kasobezwa abantu bendaba. Bazothini ngathi? Hayi asikho. Asikho, ngiyamfakazela. Uyabona ngesinye nqabe mayisisazi ukuthi uzobamakela. Hayi hayi wena. Abamakela wena ngoba wena manje ube silethe. Uthi hayi bamakela. Hayi maNazaretha. Sikhona. Abamakela kwi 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 kwi. Ngawusihle. Kwasa ngasasa ngayibamba. Ngayiqhuma. Zonke ingane zathi, hayi uthisha ufikile, hayi inkinga. Inkinga, hayi Shembe. Lokhu kuso kongipha kona. Ngifuna isiNgisi. Ney'balo. Funa isiNgisi nemene. Zithi iy'ngane konina, sifikela uthishwe inkinga, ayisikho isifundo angasenzisi sona. Ngelinye ilanga ngithi vuka nathi, bathi hawu, sathi kanti hawu, kanti usonta kuthisha? Cha, uthisha usonta ekuphakameni, usonta ebuhleni. Angazi abantu-ke baye basole. Uyabona unyazi lwezulu luwuNkulunkulu ebuhleni, luwuNkulunkulu ekuphakameni. Unyazi lwezulu akukho elingekhona. Cha, akukho elingekhona. Hawu, uthini baba? Cha, lalelani, ngiyawahlukanisa manje maklasi. Angitshelwanga umuntu ukuthi angikwahlukanisi, ngiyahlukanisa manje. Eyilokhu kuphilo kodwa hayi mina besiwubhiso ngathi mina imina phela uthisha omkhulu. Uthisha omkhulu manje. Hayi uShembe, uShembe uthatha inathi ngayenza utha. Imina phela uthisha. Bantu baqhamuka, ngafaka ipeni, ngafaka ujayi wami, ngathi bengithisha omkhulu. Wabuya lo thisha okuyena othe angingene ngifundise la, wathi hayi uthisha omkhulu kwenene. Hey, zafunda iy'ngane, ngiyakutshela, kwaphuma wonke uswidi wento ongayicabanga nguNkulunkulu onguShembe. Pho yini thina sinawe? Sibambe sidedele, sifune singathuki. Sifuna ba ozosenzelani? Sifuneni kuyena? Sifuneni kuye? Ngiguqe lapha kule nkonzo yonyazi lwezulu. uNkulunkulu ophethe umhlaba wonke uthanda ungathandi. Uthanda ungathandi. Amen. Eyami baba, pho uyaphi nengane yakho? Cha baba, hayi. Lengane baba ayiyena umfana iyo ntombazana ngathi namaye. Ngizoyithini le ndaba? Yini ayilutho? Cha. Ayilutho. Ah, uma umshumayeli wonyaka. Bozethemba. Ngathatha amafutha ukuba wonyaka. Ngagcoba la ufuna kuthiwa qhamuka intombazane noma umfana khona. Ngagcoba phansi phezulu phansi phezulu phansi ibophe ingane hambani nayo. Athi uyise baba siphilile ngathi mina yeye wena. Ngavuka ulaka ngiyabona ukuthi uzobona lo muntu engasekudwele isadlala ngathi indoda. Kanti mina ngimemeza izwi likaNkulunkulu. Bahamba bahamba bathi mabebuya bathi webaba ngathi mina hawu ngayiqhatha nezigebengu wenkosi yini bathi waba wena athi ngeke angizodla umuntu wami owaka ngathula owaka ba owakamiyeni kamiyeni lazala khona umame uthi ke baba biyela ngithi mina uthi ngicela ukuqaqala ngani Ngithi mina ah, ah, ah. Ngoba ngibona ukuthi lo muntu uza nempi. Uyiqaqela ngane yakho lo. Uthi hayi ngifuna ukuyiqaqa. Lo shembe nimkhonzayo uphi? Ngaso ngiveza ifoto. Kathi nansi. Buka mbuka. Ubuka unyawo. Wathi uyifela. Ngathi mina wenzeni? Wathi nkosikazi kaka ingane. Mayekaka ingane. Ha! Kunetotolozi. Umfana. Qale, ngiqale manje ngiqine. Ngithwe wemama. Yabona uShembe uNkulunkulu wathi angizwa ngomuntu ngimbona kule ngane yami ayiphendule wayizindoda. Yini efunwa mina? Nifuna wena pho. Wahamba ubuza ubuza. Wahamba uhogela hogela. Ngoba konke kuphelele lapha phambi komnikazi. Amen. Uma wami wabe esashona. Ma ngimbona uma hawu nanguya ngithi ngiyasondela kuye. Oh. Ma uzothi ngibeye yona. Athi mntanami ngehlula unyokokhulu ngangabi Nazaretha wathi ngicela ungiyele kuShembe. Wathi mina hayi ma hayi hayi. Afunana abantu bagange emhlabeni bazositshela sebehambile. Wathi uma ungeke lokho uzongibona. Wathi mina awuzosobonana. Hayi sabonana kahle yasuka imoto ngihamba kahle kukuhle. Hawu, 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 hawu. Nayi imoto icishe ingibulala bo. Ngehla kuyona cha, ngeke ngisayiphinde ngingene kuyona uzani ithathe. Uthi omunye hambe lapha esiyona into uMajamluthe ngithi mina angihloli mina. Bathi siyakwazi wena ukuthi weNazaretha ukuthi hambe kuMajamluthe mina uMajamluthe wathi Ngathi ngiqhamuka wathi majabuluje yeyi wena. Ngathi mina khona unkosazana wathi yeyi wena kumina. Ngiwumshumayeli mina. Ngathi mina hayi ungasho ukuthi yeyi wena kumina. Wathi hayi wena mfana kaNgcobo wathi mina nathi indaba yami. Uyamazi ubaba, wathi lalela, wathi lo Nkulunkulu okhozwa uwe ngeke uze kimi ngoba kanginalutho mina okuphelele ushiye kuyena. Habe. Hawu bengithi ngizukulu. Wathi hayi hamba ngeke ngikuhlolela ngikwazi ukuhlola. Wena uhamba noShembe. Kwathi acele khona uShembe ngathi mina oh. Mangifika ekhaya uhlolile kumajabuloni ngathi cha ngifike ngamhlolela mina. Aqale inkosikazi athi ah. Uyabona ungasuki nenkani la ekhaya uyoyenza kamajabula uzoba uyobulala abantu athi sengamhlolela phela mina nginoNkulunkulu onguShembe. Usuka thini ke? Ngathi mina kufuni nina kufuna mina noNkulunkulu ngeke ngitshele. Hawu asitshela into eyishoyo mina. Into engiyisho lapha imfihlo usho uShembe wathi angitshele uMajabuleni uyayazi alombuza mhla nimbona. Uthi uMajabuleni uthi wayefika enkosazini yaBhengu uthi hey inkinga lo muntu uShembe waqhamuka naye uhlezi emahlombe akhe emile. Engathi uNkulunkulu ungesuke kimi Nkosi. Ngoba ngiyingane Ngiyingane nje encane uNkulunkulu ongahlulwa lutho omdluli wobhuti abadala kumina. Nabo bonke abamlandela abadala bonke ngiyingane nje mina. Uma Nkosi ngiwa ngoba indlela yakho Nkosi ibushelelile iyabehlula abaningi kodwa Nkosi iyathanda ukukulandela. Ngiyawucela umusa wakho Nkosi ungangilibali. Ungisindisile Nkosi ekufeni. Hayi ungisindisile. Mina kufanele bangikhokhele ngoba ngumthetho wami ngifanele kuthiwa ngicripple ngoba kwakumsongankatha nami nalento ekuthiwa istroke kodwa ngonyazi lwezulu hayi hayi wangathi angigiye ngabuye ngenxa kwetafula ugiya kanjani umuntu ashawa stroke Nkulunkulu uyangazi inkosi yesabatha Uyawazi umuzi kababa Nkosi okweswele. Uyakwazi uNkulunkulu engikweswele. Kuningi inkosi yesabatha engingenakho. Ngicela wena melusi wey'boshwa, melusi oyithemba, Shembe ongahlulwa ilutho, uNkulunkulu wezwe lonke ukuba umkhumbule Thixo. Khumbulela ubaba, khumbulela umama. Lapho belele khona ntombi yakabiyela bangikhumbule bangiphe konke okuhle bekuphiwa wena nyazi oluhle lwamaNazaretha. Ngiyabonga, ngiyabonga. uNkulunkulu sekuthathile okwakhe. Inkonzo yethu Shembe ingcwele nguNkulunkulu wethu. Jesu ivalelwa ubaba umshumayeli uPhewa ngesihlabelelo sesine. Amen. Inkosi ayibusise ukuguqa komhlangano. Yiza namuhla. Yiza mama. Yiza. Asibonge.